Namhlanje kusihlwa kuze kube kusasa izangoma zezulu ziqagula ukuthi lizobe liguqubele ezingxenyeni eziningi zezwe kanti kulindeleke imvula ehambisana nomoya. KwaZulu-Natal eVryheid amazinga aphezulu azobe u21, eMnambithi kube ngu22 bese kuthi eMgungundlovu nakhona kube u22. Ezindaweni ezigudle ugu kusuka kuNgwelezane, Richards Bay naseThekwini kuze kufike koPort Shepstone lizothi qwaqwa ngamafu. eGauteng enhlokodolobha iPitoli nakoMamelodi amazinga aphansi aku9 namhlanje kusihlwa aphezulu abe ku22. KwaNdonga ziyaduma eGoli u7 namhlanje ebusuku kusasa kuzoba u20. E-Eastern Cape izovela inhlamvu yelanga kusasa ezingxenyeni eziningi kanti Somerset East iyona ndawo ezobe ifudumele kuzodlula zonke ngamazinga aphezulu angu28. Kuzofudumala eFree State kusasa amazinga aphezulu okushisa eBloemfontein naseWelkom azobe engu20 bese liphola kamnandi lapha eThabanchu. Empumalanga eMalahleni eSekhunda eCarolina eMiddelburg nase-Emelo kusasa amazinga okushisa azobe ku20. Lipholile namhlanje kusihlwa eLimpopo kanti nakusasa lizofudumala ezingxenyeni eziningi. Lizokhipha umkhovitsheni kusasa eFredendale eWestern Cape ngo33 liphole kamnandi ezingxenyeni eziningi kanti eKapa amazinga aphezulu okushisa azobe engu25.